Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi ukholelwa ukuthi uthando lweqembu olukhonjiswe umgadli omusha uKhanyisa Mayo luzowasiza kakhulu amakhosi. uMayo ujoyine iChiefs ebolekiswe isizini yonke esuka eqendini lase-Algeria iCR Belouizdad. Lo mdlalo ona-27 uyindodana yowayengumgadli weChiefs uPatrick Mayo owadlalela leli qembu phakathi kuka-2003 no-2007. iChiefs yake yazama ukusayinisa uMayo phambilini, kodwa lo mgadli wagcina efudukele kwiBelouizdad esuka kwi-Cape Town City. Nokho lo mgadli ongowokuzala umthathu sekuqinisekisiwe ukuthi uzodlala eNaturen. Ekhuluma eChiefs Village, uNabi kuqinisekisile ukuthi iqembu kade lalimfuna lo mdlali. Lo mqeqeshi uveza ukuthi umndeni kaMayo ungabalandeli beChiefs kusukela kudala, futhi lo mgadli ubona sengathi leli yithuba lempilo yakhe yonke. Uveza ukuthi ukuxhumana komdlali neclub kubaluleke kakhulu, futhi umdlalo onalolo hlobo lokugqugquzeleka uzozinikela ngakho konke anakho. Uphinde waphawula ukuthi uMayo unesipiliyoni sokudlala ngaphansi kwengcindezi kwamanye amaqembu, futhi ukholelwa ukuthi uzoshesha azijwayeze neqembu leChiefs. Lo mqeqeshi unethemba lokuthi uMayo uzoletha indlela ehlukile yokudlala eqenjini. uMayo uqede isizini yokuqala e-Algeria futhi uthathwa njengofanelekile, kodwa-ke umdlalo nesekhukhune ngoLwesibili mancane amathuba okuthi adlale kuwo njengoba esalinde ukuqinisekiswa kokubhaliswa kwakhe. Kwezinye izindaba, uNabi uzwakalisa ukujabula ngokuthi abadlali ababili beKaizer Chiefs uThabiso Monyane noMduduzi Shabalala bebeseqenjini leBafana Bafana elidlala imidlalo yokuhlungela indebe yomhlaba yeFIFA neLesotho neNigeria. Uvume ukwenza kahle kukaMonyane ngesikhathi edlala neNigeria emidlalweni ophele ezibambene ngo-1-1. uNabi ugcizelela ukuthi kuyajabulisa ukuba nabadlali beChiefs abamele isizwe. Waveza ukuthi unethemba lokuthi baningi abadlali abazoqokwa ngokuzayo. Uthe kuzodinga ukuzikhandla okungaguquki nokuzidela kubadlali.